Nkosi. Yizamanjena Stop it,
indawo yakho qha. UNkulunkulu ufuna ukukuhlala, uNkulunkulu ufuna usize Western Cape, uNkulunkulu ufuna usize indawo kuyo, kodwa ukho endaweni ofanele kuyo. Sothanda sana namhlanje phakamisela sakho le ndawo yo, ngoba ngamashoko ukuthi inkosi ibuyela kuyo. Yayazi khona lithanda. Yayazi impilo. God bless you my sister. Yayazi impilo. Yayazi impilo. Abantu abandazi banonza zelinje. Abantu bayazi into engayifumana. Bayazi into namandla. Bayazi into yalemazi moya wami. Nokusanda sakho phezulu isithome kakhulu isandla. Ukasithome isithome isandla sakho. Samulele Nkosi bayeka abantu. Sisele wena Nkosi. Uthandaza nawe. Phela imfusela uNkulunkulu ofuna ukuyenza kuwe. Esinone ngeke usethulele bakagqibitho. Esinone usathane ngeke usethobela abaninzi basethobeli befabe naseyinto bekade beyiyo. Usathane usaphila. Ngamaqedwe usathane. Aqedwe. Phakamisela sakho sithandaze. Ngikuthandaza nawe namhlanje. Phakamisela njalo isandla sakho. Uthole sibili isandla sakho kule ndawo yo. Uthi Nkosi ngizakuwe Nkosi. Ubeka isandla phezu kwempilo yakho. Uzofuna ukuthandaza. Uzofuna uncane. Uzofuna